Sizani! Hayibo! Musa! Uzombulala! Hayibo! Uyabona ke into enzayo. Into enzayo. Uyabona into enzayo. Uyabona into enzayo. Uyabona into enzayo. Yini engakwenzeli yona le? Yini ongayitholi la ekhaya? Into enzayo. Yini ongayitholi la ekhaya? Uyajabula mase kuthi buka buka. Ngifika ubaba unqunu. Ngokuthuka-ke ngibabaze mina ngithi hawu kanti umkhwenyana amufuze ba kanti wena baba uma uphethe kahle Hawu. kanje. Hawu. Angaphenduli ubaba manahleke. Kuthi nje ngokunye sizihlalele sike dining sibuke i-TV kube khona okuwayo. Ngithi uma ngibhoba hawu ngizwa ngobaba usengifaka isandla la ngemuva. Jesu. Afani, hey, jwayela leli khehla. Hayi, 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 hayi. Hayi baba. Wehlukile. Sanibonani babukeli, nibingelelwa uPinky, intombi yakathabethe ezalwa uMancama. This is your host the most wandiwe country, uvukile uMalambane. Namhlanje siphinde safika sagaseleka kulo muzi ebesikade siwuvakashele. Last time if nikhumbula la bekade kunesigameko khona umakoti ehlobongile nobabezala kwakhona ke ukungabonisani kahle kodwa kwadingeka ukuthi kuzofuneka ubaba ukuthi afike ukuze azoluxazulula lolu daba ngoba ludinga yena manje akasekho omunye ozolulungisa ngoba uyena umnikazi wendaba. Wayeshilo indodana wale khaya ukuthi uyosibiza uma esemtholile ubaba futhi washo ukuthi njengoba eyiqalile uzoyiqeda yena. So sizele kona-ke ukuthi sizobheka ukuthi uzoyiqeda ngampela izophela yini inaso isisombululo njengoba nayazi inkinga ukuthi inkulu kangakanani kuleli khaya lakaNdlovu. Ake silalele ke. Ngicela ukwazi ukuthi namhlanje usibizeleni kodwa before usitshele ukuthi usibizeleni ngibona ubusha ubuso obusha ngala ngicela azazise ukuthi ungubani kuyima bese uyasitshela ukuthi kungani usibize namhlanje ngoba ngikwazi ukuthi uqhubeke nendaba kukhona umuntu omusha engingamazi. Sawubona sithandwa. Ngiyabingelela. Mina nginguMaMkhize, udadewabo kamakoti wasemzini. Umshana wami lo umakoti wala ekhaya. Nami-ke ngizolalela lolu daba engibizele lona engingalazi engingakaluzwa. Siphinde futhi ke ngibuza impilo kuma wami la esagcinana naye engekho right last time. Unjani ke ma namhlanje? Oh sanibonani. Kunjani sithando? Hawu ngiyancenga kuya le nale. Uyancenga ma? Ngiyancenga kunzima. Yini kwenzakalani? Oh sengaba umuntu oshukela ne-BP selokhu nje ngabizwa lapha ekhaya. Nkosi yami. Ngalesigabeko engazi ngizosiqala kuphi ngisigcinephi. Ngoba ngisakwazi ukuyimela. Nkosi yami. Ngize ngacela nangu udadewethu. Yebo. Sengimthatha njengodadewethu umuntu wasemzini. Yes. Ukuthi angiphelezele. Size lana ekhaya lakwaNdlovu. La undodakazi wami eganele khona. Yes. Angilandisanga okuningi ngithe nje akangiphelezele ke kuyobhulwa umlilo laphana kaNdlovu ngoba nami angazi ukuthi iqhubekani. Awazi kwenzekani. Yabo impilo yona ayikho kahle. Ngiyakubona. Ayikho kahle impilo. Ngiyakubona. Ngiyakubona. Uphila ke sithandwa sami. Ayizophila. Ngiyacabanga ukuthi namhlanje mhlambe kukhona okuzokwenza ukuthi uphile emoyeni ukuba khona kwakho. Angeke umkhwena wakwakho asibize, asibizele into engekho. Yehlisa umoya amaphephisa. Ubuhlungu owabuzwa nami ngabuzwa. Ya simthembe uNkulunkulu kuyona yonke into esiyenzayo. Sicela ke bhuti usilandise. Usitshele nje ukuthi namhlanje ke ikona kuphi usibizele kona. Namhlanje into enginibizele yona sisi ukuthi ngifuna ukuthi ubaba azongibheka emehlweni angiqonde njengendoda angitshele ukuthi lento ayenza nonkosikazi wami wayeyisuka ngaphi nanokuthi yindaba yenzeka nokuthi babefuna ukuthi isiphetho sawo kube yini nanokuthi yindaba uma wami nankosikazi wami uSamkeli bangifihlela indaba engaka emqubeni. Kanti kwenzekeni bakwethu? Kanti kwenzekeni la ekhaya? Kanti sibizelweni? Ngachaza ukuthi ngophinde futhi nginibize futhi emva kokuba kade ngiqeda ukukhuluma noma mayelana nodaba likababa ukuthi ene ngasho ngathi ubaba ngizomthola emveni kokuba uma eshilo ukuthi ene ubaba wakho uma umfuna mfune wena uyitholele wena. Ubaba ngamfuna ngamthola. Ngathi mangimbuza ukuthi ene uyayazi into ekanje kanje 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 kanje. Ngikhuluma ngale video le eyayitrend online. Yes. Wathi hayi cha akazi. Ngase ngakwazi ngimthole wabuya. Ubaba wakho. Yebo. Manje ke ke mina okwami ukuthi ngifuna ukuthi angibheke emehlweni. Angibheke njengendoda, angibheke la, akhulume nami, angitshele ukuthi yonke lento akade yenza nonkosikazi wami ubeyisuka ngaphi, nokuthi umsusa wayo usukaphi, nokuthi kwakuyini inhloso yayo, nokuthi isiphetho sabo befuna ukuthi ibe kanjani. Phezu kwakho konke ukuthi mina mebuka mina, ubuka ubonani mebona mina kahle kahle, ukuthi usengaze enze kanje nonkosikazi wami, angene ekamereni lami, angene embhedeni wami, acabanga ukuthi ngizothula. Isibindi esingaka ubaba wami ongizalayo usithathaphi? Ilokho nje kuphela ngifuna ngicacisele kona. Eyi nami ngiyasisaba isibindi sakho Khehla, umthole kanjani ubaba? Mhlawumbe mangase nje usilandise. Nginey'ndlela zami zokuthi ene ngikwazi ukumthola umuntu. Kahle ubaba vele uwumuntu vele omdala ongayinaki izinto vele. Baningi abantu abamaziyo. Uwumuntu ohamba amahostela, uwumuntu ohamba lezi ndawo lezi ey'thanda ukudliwa iy'nhloko. Mina ngiyabazi abantu abaningi. Bengihamba nje ngihlaba umkhosi, ngihlaba umkhosi, ngihlaba umkhosi. Bangiyalela abantu ukuthi umkhondo wakhe ungakuphi. Ngamthola. Wamthola? Yebo, ngamthola. Okay. Ewusebenzile. Yebo. Ya usebenzile, shuthi uyafuna ukuthi lolu daba lulungiseke. Yebo. Ubungeke uze uyikhathaze. Yebo. Ma unjani ukureliveka umfana emtholile ubaba? Ngoba phela ufuna iclosure ubaba umfana ukuthi kwenzakalani, kuhamba kanjani? Ithini inhliziyo yakho uma esemtholile ubaba? Mina anginayo inkinga, akangishilo ukuthi uma efuna ubaba wakhe akayifunele yena, angangifaki mina lapho. Angakufaki wena. Uma emfuna yena ubaba akamfuna amthole njengoba emtholile-ke. Okay, kodwa ni right nje ukuba khona kwakhe njengoba efikile? Asikho right. Siyayibukanela nje phela ngoba ungaba right kanjani umuntu ekwenze kangaka ihlazo elingaka? Usho ukuthi anikhulumi? Hayi asikhulumi, futhi ayikho nento engayikhuluma naye. Wenza nje Ihlazo izenzo elingaka. zamakoti, Ngenza ulethe lokho okulethayo. ekufanele ngikwenze nje kuphela, kodwa okunye cha. Bayakhuluma kodwa nomfana? Hayi phela lo uhlanya nje bangakhuluma bathini naye, abakhulumi. La endlini kuyayithulelwa nje, kukhuluma mina nomakoti kuphela. Kanti kwenzekeni? Kwenzekeni kanti? Mina nomakoti kuphela Ngiyacabanga nje ukuthi okhulumayo la ekhaya. badinga ukwazi. Kuphuma kwena uya kubona. Kwenzekeni ke? Ubatshela ukuthi kwenzakaleni. Ake ngingakhulumi mina ngoba lakho lo daba. Khuluma mkhwenyana sizwe. Into eyenzekile nansi. Mina nje bakade ngihamba ngisemsebenzini. Uma naye kade semajalidini. Umkami lo Samke nobaba lo Ndinga Sithebeni obaba wami lo ngasebenzi owondliwa uma wami ngemali yakhe ayifuzele kanzima. Bebentshontshana bobabili. Hayi kahle. Kwaze wafika ekuthenini uSamke aze azale ingane. Hayi kahleni Nkosi yami kahleni. Makoti. Kanti indaba Ezalela ubaba wami ingane. Le ngane le mina into engicasula kakhulu ukuthi le ngane lena mina ikhula ngazi ukuthi ene ingane yami. Ingane kamfowethu. Bangifihlele, bangifihlele and into ebuhlungu kakhulu nangu umuntu wayelazi iqiniso ukuthi labantu babentshontshana. Hayi bo. Ngoba wabamba ipaint. Kanjani yenza Mndeni kanjani? wakaNdlovu. Wabamba ipaint ekamereni lakhe. Ipaint likaSamke. Mndeni wakaNdlovu. Njengoba esethuli nje, njengoba Mntanami, esethuli nje mntanami, engathi kanjani? uyasukela. Ngokuyithoba mndeni wakaNdlovu. Mangaphosithi undodana uthi ubaba umtholile. Ngoba undodana uthi indodakazi yami inengane nobaba la ekhaya. Mina ngiqala ukudideka ukuthi indodakazi inengane nobaba la ekhaya ube ukhona. Ubaba yena uphi? Ke sizwe kahle ukuthi yini yini eyenzakalayo la ekhaya. Ngeke ingane yami ngazi ukuthi igane wena ndodana. Uzongitshela ukuthi Hayi bo. inengane nobaba la ekhaya. Ah eh. Emlingani, Indaba enkulu kangaka. lento ayishoyo lo ayikho. Indaba enkulu kangaka. Ingane kaSamke ingane yakhe. Lento ayikhulumayo ayikho. Ingane yami kanjani? Ayikho. Ingane yami kanjani? Ingane Ingane yami yakho, kanjani? ingane yakho. Ake kwakusho yena athi nginento encane mina. Mlingani. Wayitshela wena phela thina sikwazi Kwakusho lokho. yena athi nginento encane Mlingani mina. wethu, Athi nange- ubaba nange- wayemanisa mlingani ubaba yena wethu, unento mlingani. enkulu. Nangu umuntu echaza umnikazi wendaba. Mlingani. Kuthiwe ubaba wala ekhaya ngiyaxolisa ukuphakamisa izwi. Kuthiwe ukhona. Eh, ukhona. Undodana uthi ke indodakazi yami nobaba la ekhaya. Ngeke indodakazi yami igane indodana ibe ibe nobaba inengane nobaba la ekhaya ukhona. Nangu kwenzile, Kodwa nangu yayibona. kwenzile. Mnikazi Nangu wena kwenzile. owazi indaba. Nangu kwenzile. Phansi kwekhala lakhe, phansi kwekhala lakhe. Cela ubaba wala ekhaya. Sisazoyizwa kahle le Cela ubaba la ekhaya. Hayi ngingamlanda, Hayi, Ngeke ngingamlanda. ngizale ingane Uphi ngazi yena? ukuthi Uphi yena? igane la Usekameleni ekhaya. lakhe. Izolala nobaba la Yena. ekhaya ilale no- Uphi yena? nendodana. Usekameleni Ngeke. lakhe. Hamba umlando. Ha. Nangu ubaba wakho. Time. Hey. Kwenze njani la ekhaya kwacala nga Makhathema. Kwenzekalani la ekhaya? Wena ubona ukuthi kwenzekalani? Uwagatsheni la. Uma phethe la ngumzi wami lo. Kwenzekalani la? Hlala phansi uzozwa ukuthi kwenzekani uma ufuna ukuzwa. Hhayi ukuthi nje uvele Mamela la. ube Mamela la angizuva ngawe la. Kwami la. Sicela uhlale. Kwami. Hlala Hey, phansi. ngahlala mina ngithanda. Hlala phansi Ndlovu ulalele ukuthi kuthiwani. Sikubizile baba, baba sikubizile. Baba sikubizile. Sicela uhlale phansi ulalele ukuthi kuthiwani. Siyazi ukuthi kwakho. Sicela uhlale phansi ulalele ukuthi kuthiwani. Khulumani wena ungubani wena? Ngubani? Ungubani kwabani wena? Mina ngiyisende lakho mina lala ekhaya. Ukhombisa inhlonipho. Okay. Sawubona baba. Yebo sawubona. Unjani? Hayi angazi nani angasho noba niyaphila. Awunayo isho noma uyaphila ni baba? Yebo. Okay. Ngiyeva kuwe. Ungeva kumina? Yeah. Mina ngiyaphila. Ubingelelwa intokazi kaThabethe igama uPinki. Yeah. Ngiqhamuka ohlelweni baba oluthi wehlukile. Ubaba simvakashele sibize undodana. Kunodaba engicabanga ukuthi lukhona oluzungeza kuleli khaya. Kungaba ucabanga ukuthi mhlawumbe khona into oyicabangayo njengoba ubona abantu ongabazi ukuthi yini lo bizelwe yona. Oh Nkosi. Hayi ngicabanga lutho ungeke ungithanda ukwazi nje. Awucabangi lutho. Okay. Undodana wakho ayikho into asekwayikhuluma nawe ethize nje eyiseceleni. Ayikho. Uma ikhona into esakakhuluma nawe ethize iseceleni. Ayikho awazi lutho nje naba. Angazi lutho. Ekhaya nje yonke into ihamba kahle. Ungazi uhamba kahle. Okay, ubaba uke wanyamalala ey'nsukwini angabikho ekhaya. Mina? Yebo, Hayi phela mina ngigada la ekhaya kwami. ugada la ekhaya. Uhlale ukhona baba. Hleze ngikhona. Awukazi unyamalale. Ngizonyamalala ngiyephi ngoba ngigadile la ekhaya bona bayasebenza. Ubaba akasebenzi. Mina ngisebenzi ngigadile la ekhaya ngeke ngihambe ndiyosebenza ngishiye umzi wami. Oh. Oh, shuthi wena mawugadile ugade uzugade nonkosikazi wami. He? Ugade uzugade Ukwami. nonkosikazi wami. Ukwami. Uma wena Ukwami. ugadile la ugade uzugade Yonke into nonkosikazi wami ekhona la wena. ngiyami. Masihambile sosebenza, usuke esebenza phi lo ngoba lo? Uyamazi Ukwami la, ususamkele. yonke into ekhona Uhlale la ehleli la. ekhaya ngiyami. Ugadile ugade ingane la. Angithi nishiye Ugade mina. nawe njengoba nje Nishiye mina. umdodovu wekhehla. Nishiye mina la ukuthi mangigade la kukwami la kho umuntu azolawula mina la kwami. Hey nkulunkulu ngiyalingwa la. Ukuthi manje Yazi baba kutholakala ngisehlane. ukuthi uba khona kwakho la kunezinto ezingalungile ezenzakalayo. Uyaqambeleka amanga lapho. Azikho into ezingangalungi kwami. Bendigadile la kwami. Okay. Ndigadela umkami eyosebenza. Oh. Uyozama imali ezobuya izokondla mina. Izokondla lo nkosikazi wena baba. Imini unkosikazi ngoba nguye owayosebenza ngimise mnini unkosikazi. Awunamahloni, awunamahloni. Unkosikazi wakho uhambe uyokusebenzela, akusebenzela imali yokuthi akondle. Ngifanele. Uphinde futhi uzogadwa umkamagade, Ngifanele. umkamagade ngesitho sakhe sangasese. Wena- Uze umzalise ingane pho. Ibizwa ngani leyo nto? Ngimzalise Ibizwa ngani ingane leyo nto? wena angithi uganile le goli wena. Hayi bo. Ibizwa ngani leyo nto? Angithi uganile le goli wena. Ngigane bani mina egoli? Ubani emgane egoli mina? Ungayikhulumi into ongayazi. Uganele abafana ubagane ngala egoli ungumfana kwawena. La kukwami la. Hayi bo. Ubuye ukhumbule ukuthi la akekho ozoshaya umthetho la. Uma uzitshela Oh, imali. uzotshela ubuye indoda la Imali. ekhaya. Imali. Ngoba indoda othola umzi wakho Lalela la. lalela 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 ukuthi mina ngiganile ke egoli okay uyakwazi lokho ukuthi lokho kwakwenzeka impela umzi yebo wakho kuyenzeka impela legoli, ngilo hayi nginawo la. impela umzami angiphiki phela nawe angithi nami ngiyavuma manje angithi ungibeke usungikhiphe ekhaveni usungibeke obani angithi ungibulisa izinqa zami Wangivula ngahlala ebala phambi kwabantu. Angithi ngivule wena. Wena pho awuvumi ngani ukuthi wena umithisa unkosikazi wami la wazamzalisa ingane. Awumithi akuvumi ngani lokho. Kusho ukuthi wena wena kubragadiya wena wamhudula ipayipi lakho la uthanda le payipi isiqwebe. Wena siqwembe wena ingakho hamba uhlaba yonke into wena udla fumuka udla silaza umfazi wakho umfazi wakho ngoba phela uphethe uhalakasha wena into ehusha phansi wena njengekhebuli lakamasipala elamba underground wena ngose nakungcono wena lalela lalela ngose ngcono la ekhaya umuntu owakhe owakhe umzi la wozala umntwana la ekhaya wozala umntwana wozala umntwana nekhaya wozala umntwana ekhaya ukhuluma ngomenzo hayi Ihlazo phela lelo ujalana lo Ihlazo umakoti angabi namntwana la kwami. Unazo ingane yazi. Kanti esingaba ingane ba. Iqale ezami emezila ekhaya ezami. Hayibo. Cha kuyacasula bafuna ukuqinisa lo. Yonke into ekhona la ekhaya yami. Kanjani baba? Hawu. Kanjani? Umuntu mefuna ukuba nomzi wakhe mawakhe umzi wakhe ngaphandle hayi la kwami. Wawuvumela nto baba ukuthi akazohlala la nomakoti wakhe kanti wena uzobe Makamthathe owakhe umzi wakhe mengabe kubona ukuthi ufuna ukuba indoda. Mefuna ukuba indoda. Mefuna ukuba indoda mawakhe umzi wakhe. Yabo lo mdodovu wekhehla lo. Hayibo. Kunokuthi umdodovu wekhehla. Kodwa Kulo mdodovu wekhehla lo. Uvuma cala akhe. Ufuna ukuyisha nje nosulungise la. Uyayiqhenya uyayigqaja lento uyaqaqama uqhiza ukochi manje. Ngiyakutshela futhi wami. Shusana bekumnandi wena lo ikhokhobela bekumnandi bengamphuza ingane. Hey bekhokhobela umkami lo. Asenyoka ekamela ahambe njengenyoka ingena phansi kwesitapha. Agibela afika kukhwela umfazi wami afika amfende azathunte phezu kwakhe. Manje mina kumele ngithule ngaleyo. Ngithule mina ngithule. Ungwalisa nezwe lonke. Hayibo. Awukahle. Wona ngimyeke wona ngobaba wami ngithule kanjani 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 ngijwayela Hey lalela. Hayi kusho nawe la mawu lokuthula lomkhulumela la Uyamkhulumela la. Umzi wakho le kude uhambe nomakoti wakho. Awukhombisi nokuyisola njalo. Awukhombisi nokuyisola unjalo man. Yonke into ekhona la ekhaya yami la. Awukhombisi nokuthi Yonke into ekhona la. Khombisi nokuyisola unjalo. Yonke into ekhona la yami. Akhombisi nokuyisola. Kwasawena ngowami ngoba uyingane yami. Ngowakho. Nale ngane ethi baba uyakade ubhuti wami lo. Nangu Wena samkele uthula uthini wena. Ngeke mna ncango nginyoko. Antwakho uthula uthini? Uthula uthini? Ngibuka ukuthi Usithela ngehlazo lekhaya. Makoti lo samthela ngenyongo la ekhaya. Ukuthi azovusa umuzi. Fike ezovulela ubaba wami. Zovulela amathanga. Ngibona ingane egqilazekile ingane abantu abawu-2. Mlingani. Emzini owodwa kahle. Mina ngeke ngimncenge indodakazi yami, indodana yami le. Ngeke ngincenge yoncengo mnina, ayoncengo nginyoko. Hayibo baba. Ngeke ngimncenge. Njona wamncenge mncengana. Nincengana niyontshontshana niyodlala ngesinene. Nobabili nolo. Nceda bongekho wena. Wena wa yona nto amfundisa la. Kanti ezongena emendweni wamtshela yona nto amyala ngani. Abafana egoli iyona nto Hey, ngeke wena Nceda wena bongekho. Abafana egoli iyona nto afundisayo. Wena ngethula wena. Lento engishoyo yami. Uyanceda wena ukhona Samkele, uyafela. understand, samkele, understand. Wena uyadliwa ngalawo. I'll understand, I'll understand, I'll understand, I'll understand. Konke ke ni understand. Khona into engeke nize ni understand. Ngicela ukulalela. Khona into engeke nize ni understand. Okay, imama ba. Bhuti ngicela uhlisa umoya. Ngicela uku-understanda something. Sekunama issues amaningi la. Angilalele manje into eyodwa mina engithi ngiyizele la ebengiyazi. Sekukhona nezinye izinto eziqhamukayo ezintsha. Ngicela sehlisa umoya ukuze sizwane. Asisodwa la. Sibukwa abalaleli la ababukayo, ababukeli. Kunabantu abasibukayo asisodwa kulo mndeni. Owami umoya wehlile owami umoya manje. Wehlile owami umoya manje. Bangazongikhoshela mina. Okay, kulungile. Ngisacela umakoti. Ngisacela umakoti ake asilandise kahle. Awuhlale kahle Ukuthi la, awuhlale kahle. kwenzakalani aze umakoti asondela nobaba, nobaba azigqaje kangaka, akhulume angasabi ukuthi uyavuma ukuthi kunento ayenza ngoba uzama ukuthi Ihlazo. akhulise umndeni wale khaya. Kanjani baba, ngoba ingane yakho le oyizele umakoti wayo, wavuma sabahlale la la ekhaya umakoti, wawuthi akahlale la umakoti, kanti wena baba uzakhela umakoti ngokwakho. Angikho-ke wena, ngicela impendulo njengamanje, ngisacela amakoti simnike indlela ukusilandisa ukuthi kwenzakalani phambi kwabazali bakho, phambi kwa-anti wakho, phambi kwamamezala, phambi kwamkhwenyana, phambi kwababezala, Uthule la. Ukuthi kwenzakalani nize kufike la ninobaba. Sifuna ukuthola ingqikithi. Hayi, siyalidinga iqiniso. Inkohlakalo ekhaya. Ngoba bekuye kachaza ukuthi sihlala sobabili nobaba la ekhaya. Uma uMaNdlovu, uMamNdlovu uyasebenza le, umkhwenyanami uyasebenza naye le eGoli. So sihlala sobabili, zonke izinto wenzelwa imina, mengaphilile umina omlethela amanzi ekamerweni, yonke into nje yenziwa imina. Kwathi kokunye ngekho right emlenzeni ngimhambisela ukudla ekamerweni kanti ngizomfica ukhumulile. Ngibabaze-ke ukuthi kanti le umkhwenyana wami ufuze bama ukuthi kanti wena baba uphethe into engaka. Maye. Ngoba ngizithuke nami Shwele sengikhulumile Nkosi. ngoba ngimangazwa yile nto ehlale yenzeka uma ekhona umkhwenyana wami sihlangene, akwenzeki lutho, into yakhe incane, awuzwa noma ngizokhuluma nje. Ngiyaxolisa ukukhuluma phambi kwabantu abadala, kodwa nje angineme kahle, ayikho into eyenzakalayo phakathi kwami nomkhwenyana wami. Wena uqale ngibona ukuthi into yami incane, qale ngibona ukuthi into yami incane, eh. Wahlalelani Hlaleleni- Samkeni? Wahlalelani pho iminyaka emingaka emendweni? Samkeni mntanami, uhlaleleni? Uhlalelani iminyaka emingaka emendweni wena kulo mendo? Ingane yami. Ma ukuthi lento le ehe kwamele uyibuze uhleleni ma Ndodana. ayisho ukuthi nanixoxa njengoma wayo. Ndodana, ingane yami. Angithi uma ingane yakho nanixoxa Ubaba wakho iphuma la uqeda kusho manje. ey'bilinini zakho. Ubaba wakho uqeda Eh? ngiyaxoxa ukuphendula. Ninhliziyo nye. Ubaba wakho uqeda kuphendula ukuthi benihamba noma wakho niye emsebenzini. Wena ngabe ukhuluma noma wakho, uma wakho okhohlakele odayise ngengane yami. Uyazi ukuthi umyeni wakhe unjani, udayise ngengane yami. Icala salisala nengane, iphuthu lenzile umntwana. Njengoba esechazile ubaba ukuthi-ke abevusela umuzi, i-wrong ubaba into ayenzile, kodwa umuntu odale yonke le nkohlakalo, ingane yami libe ikhala, umama engasho lutho, sibuze athi akazi lutho, nangumuntu okhohlakele uma wakho. Abantu abakhohlakele uSamke nobaba nomdodovu wekhehla lo. Uthule, uthule, uthule. Before uthule, uthule. unosayizi ukuthi usayizi ungakanani, yini ayenze ekhombisa ukuthi khona into oyifunayo, noma yini owayenza ekhombisa ukuthi khona into oyifunayo baba? Kwenzakalani kuze kube khona into eqalayo? Hayi, I'm sure, I'm sure, I'm sure Ngifuna impendulo ukuyizwa. ayikho, I'm sure impendulo No, ayikho. ngifuna ukuyizwa. Wabe khamba kushishiliza kushishiliza Kwenzakalani? amapayipi, kushishiliza ipayipi lababa. Ugqokile Yambe kunjani? elihudule anaconda. Awuthule. Yambe ehudule ipayipi lababa yocinda elihudula nasemakhishini, nasemakhamereni. Bethundisana. Besihlale sihleli, kuthe kuhambe kwahamba sathi sibuka i-TV, kwawi-remote, ngathi ngiyayicosha ngezwe ubaba esengifaka isandla la ngemuva. Ngenxa ke Khehla ngiyakutshela mfana. Hey, jwayela leli khehla. Hayi, Hayi, hayi. we. Hayi baba. Yo, kodwa Nkosi yami, kanti kwakwenzenjani lokhu? Jwayela. Khehla le. Hey, jwayela leli khehla mfethu. Hayi bo. Jwayela. Hayi bo. Jwayela mfethu. Khehla. Jwayela mfethu. Usukenza. Eh, akekho umuntu efunakalayo la. Ngicela nikhulume. Ngicela nilungise le nto. Akazingani la. Akazingani la. Akazingani la. Akazingani. Akazingani. Akazayazi. Akazi. Hayi bo. Yabona ke manje Hlala phansi. masenilwa kanje. Kulwa ubaba nendodana, akekho ibeka phansi. Wangempela yazi. Akekho ibeka phansi. Izolungiseka kanjani lento? Ngiyakubona umzimba bayo. Ukhona kodwa umuntu Ngiyakubona ongahlalela umzimba lento bayo. nje. Kodwa Hayi, kufanele hayi, ngabe hayi, kunje. hayi, hayi. Angithi angiqhoshele ngitshela ukuthi kwakhe la. Ikwakhe. Ubani kwendoda phakathi kwami na? Ungitshela ungitshela ukuthi mina nginendoda mina. Wazi kahle ukuthi umami lo wayefihla. Umami no wayefihla mina. Umami no wayefihla mina. Umami no wayefihla mina. Ayilungile, akusafanele usuphakame baba. Ngiyaxolisa ukusho kanjalo. Fanele ngabe uyehla ngoba wonile. Ingane uyithinte ngaphakathi enhliziyweni. Amanyala, I-respect enzokuthonila. ebikunika yona as a father wena uyidicilele phansi. Uwena owenza ukuthi ingane igqume ngale ndlela ngoba ingane ibona intanga yayo owenza into efanayo nayo ehlezi hlezi ekhaya ihlalela ukwenza imikhuba. Khohlakala. Nifunani Khohlakele kwami? kabi Ndlovu. Sifuna uzobheka le mikhuba oyenza ukuthi ayilungile. Ulimaza impilo ingane yakho. Awufuni ingane yakho ibe ne-life. Awufuni ibe nomfazi. Uyathula. Ingane yazi ukuthi izala ingane kanti wena uyizalela ingane lekhaya. Kahle kahle mina la ekhaya la andiyo andiyondoda mina la ekhaya. Uyindoda kodwa kunkosikazi wakho. Hayi kunkosikazi wengane yakho. Akwenziwa lokho okwenza ubaba. Makgadebe. Uthi uyasakha isibongo kodwa uyasiqeda ngamanyala baba. Thetha inyani Lalela Makgadebe. okokuqala nje Ndlovu nganikhuza nathi seniyekile le nto yenu khuza umakoti. Kodwa manje lalela Ndlovu kodwa manje into engimangazayo yini le? Hawe ma. Ngaqala ngelimnyama nganikhuza Awu, sekuqhamuka kodwa leli nawe. futhi manje kanti aniyekanga le nto yenu. Ekabani ipendi futhi manje. Elakho umakoti. Elasamkeli. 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 Elesibili. Elesibili. Elasamkeli. Elasamkeli. Ngathi-ke ngathi-ke birthday yakhe Ngibona iphethe. into yakho. Baba yini le enzakalayo baba? Manje Yini le enzakalayo baba? Hayi amanyala phela lawa ngeke ngize ngikwazi mina ukuthi. Cha, akalithathi. Akalithathi ngani. Yazi mina. Hayi bo. Akalithathi ngani. Wena ulithola kanjani? Hayi bo. Awuthathi ngani leli Thole phethe. ekameleni. Wena thatha ipheli lomkakho uhambe nalo. Hayi bo. Baba yini? Hawu. Wena. Mina ngazi lutho mina. Thatha ipheli lomkakho uhambe nalo. Hayibo. Hawu. Hayibo. Hayi. Eh eh. Thatha ipheli lomkakho uhambe nalo la kwami. Hawu baba. Hawu. Inkohlakalo engaka. Angilazi mina. Ngathatha ngifuna ukuba indoda, maye ba indoda, maye thatha imathe ngumkakho. Ahambe nalo. Wase wangcola. Wena ulithola kanjani Makgadebe? Isekameleni lami. Hey, kameleni lakho. Ikamelo lami. Wena wathi ulathini mawubona ikani iphelile. Bengifuna ukukubuza Hawu! ukuthi ngakhuza. Kutheni undibizela abantu kwami uzondibuza le phambi kwabantu ipendi leyo. Hayi, Lento wena oyenzayo ayikho lento le. yakulo muzi ayikho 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 lento samthenga Makgadebe. samthenga Nawe uyandilimaza. Kwawena Makgadebe. Awuhlali la ekhaya. Manje Manje ungahlali la usho ekhaya ukuthini kusho baba ukuthi wena enza le mikhuba leyo yenzayo ukukhohlakala. Wena ufika kanjani wafika namaphepha engawaziyo la. ukhohlakele ndoda Awukazi ukubona baba impilo yakho le phela. Udlaliwe ngengane yethu. Uyalazi, uyalazi. Kudlaliwe ngengane yethu la ekhaya ayikho leyo Uyalazi. Hey baba uyaphika. Angazi lutho. Hawu. Ubaba uyaphika. Yena Makgadebe wazi into osuka nazo le asebenza khona mina ngihlala. Kanti la. inkulu kangaka Mina khathi lo mzilo kabawo. Uyiqedile impilo yengane baba. Yazini sisi. neyengane yami ibulele Uyiqedile impilo yengane baba. Uyalazi yena lo pheli yena. Hawu. Ingane yami leyo uyalazi. Nangu, ipheli. Uthi uyalazi iphela uthi wena walithenga. Yathatha ipheli lomkakhe ahambe nalo. Ayephi usuqedile ngomkakhe baba. Ngoba wena baba usuqedile ngomkakhe. Usumnika umkakhe usudlalela ngaye. Uneshow ingane aliba ngiqede umkakhe. Hayi baba ngeke Wena nje uyasolisa. Ndlovu awukwazi nje. Hayi baba kulo muzi ukhohlakele kulo muzi Uyasolisa. Wazini ngami nomkakhe wena. Hayi Awukwazi baba. nje wena Ndlovu uvula uvuma amaphutha akho. Awukwazi nje ukuyisola nje. Kusho ukuthi le ngane- kusho ukuthi le ngane yethu igqilazekile kulo muzi. Ngivuma amaphutha ami wena uboneni wena. Le ngane igqilazekile kulo muzi Yazi ubaba indodana noba ubaba nendodana konke igqilazekile le Ake ngane nibe nancane babukeli sithatha ingane yethu babukeli ngicela Akayindawo Samke. ngicela ningibukise Akayindawo lo Samke. baba lo baba lo baba oseduze kwami wenza bonke abantu balendlini izilima unkosikazi wakhe umphendula isilima umntwana wakhe umphendula isilima kurongi baba shintsha iyeke lento yenzayo iya ayilungile ayibukeki uhloniphekile kodwa udla phezulu yeke Wesisi. Khohlakala. Wesisi yazini. Yazi ukuthini? Yazi ukuthini? Salani nalo makota makotshana wenu yezwa? Hayi, Mina ngizohamba nomazwi Hamba. Zuma ngihamba naye. ngeke uze uhambe Angalingezela ngeke uze kwami. uhambe Ngahamba. La kwami angalingezela kwami. Omazwi wakho. Ngiyekele ngihambe. Wewe wesisi ngicela ukubuza njengoba sekukanje kuxatshwana kanje la ekhaya uthini ngesimo esenzakalayo la ekhaya ngoba lento ingawo wathula ubaba kufaka isandla kwaze kwafika ukuthi niyombatha nobabili wakusekela umama phezu kwayo yonke into eyenzakalile wafaka umakhe ehlazweni umama uhloniphe kangaka Naba no-anti bakho. Wenze nawe amanyala ngendlela yakho nobabezala. Mase kunje Waze wangiphoxa. Uyalazi leli phenti? Yebo ngiyalazi. Awu Nkosi, awu Jesu. Elaba. Awu Nkosi. Elami. Belifuna le kamera Sala ngale mntababa. nonsense yenu. Sala ngale nonsense Belifuna yenu. le kamera. Sala ngale nonsense yenu. Ungaphinde ulibeke la Ubaba kwami. wathi angilishiye ekamerweni uyalithanda. Uyathanda ukuthini baba? Abantu azohlala engikhumbula ngayo. Ay, ay, Awu ay, kodwa ay, baba ay, ngeke. Nangibulala ngiphila. Nangibulala ngiphila kuleli khaya. Hawu kodwa Mntanami. Hayi ngihlale ngizwa. Kodwa awusabiki ngani? Awusabiki ngani yonke lento? Samke awusabiki ngani usibikele? Yonke lento. Makwenze njani? Usufuna ukulala nami? Usufuna ukulala nami? Awukhohlakele ndoda. Khuluma baba. Cabanga kahle kukwami la ndiyindoda la. Indoda Kodwa ukhohlakele. Ayikho indoda Into uyintombi nomfazi abafikayo la kwami befuna usizo. Hayibo. Ngeke ngabaniki. Luphi baba usizo? Lokulala. Unesibindi Lokulala baba usizo. Dadewethu, Angikhulumi nawe wena uhlala le uhlala khona. Makoti. asenze sihambe ngoba Kuningi esihlezi Sihamba na eh, sihamba na- Oh, uyazi into yala kwami Uhleli wena. nawo Ndloba. Angithi wondliwa yimina. Wondliwa yimina ngithi. Hayi, wena, Sithatha ingane yethu sihamba nayo. Usuku- Sihamba nengane yethu Eh, iphilazekile. Never. Sihamba nengane yethu. Never. Sihamba nengane Never again. Ufuna ukuyiphinda lala. Never again. Ayihambi la ekhaya. Ufuna Plus ukuyiphinda lala. plus manje nje. Iqinisekile le Ikhuleke ngoku. Hayi, hayi bo. Never. Ayihambi lutho. Samke ukhulelwe. Sukuma, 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 sukuma. Sukuma. Cela uhlale Hawu, phansi. hawu, hawu, hawu. Cela ubuye uze ngala. Hawu, iqiniso, iqiniso. Qiniso. Hayi, Imali kahle. Indodakazi. Ukhulelwe. Sho. Ukhulelwe phela ufanele Kwazi athole ubabe- ingane la. kwazibabezana. Kwazibabezana. Leya la ekhaya. Hayibo. Ngoba Kwazibabezana. baba ukhulelise ingane yakho. Kwenza kanti indaba baba ukhulelise ingane. Angithi Kodwa Lo uyayazi. la kukwami la. Yini pho ukukhulelisa umkhosikazi wengane yakho akwazi ukuyikhulisela. Kwenzakalani kanti? Awu. Ukhumbule la kwandlini. Mlingani, kwenzekani kwakho? Umlingani uyayazi. Mlingani, kwenzekani kwakho? Uyayazi lo nkosikazi. Ngisho nowakwa umuntu nje othi ezitshela uba ngowakwaNdlovu ngowakwami. Ukuthi bakwethu Ukuthi ungubani ungubani la ekhaya ngikhiphile inkomo Eh, myeke, ngilobole myeke, la myeke ekhaya. ugatsheni ngithi yabo uthi La ekhaya ngilobole la ekhaya ngikhiphile inkomo. Manje- Futhi la ukhale wami esami isicathulo. Hayibo baba futhi unenkani unjalo nje. Ngiyakutshela. Uyazi baba ngizwa. Ngiyakutshela. Uyabona ngizivula amahlombe. Hayi phela baba ngenzeni ngalokho? Ayikho into yakulo muzi. Hayibo. Ukuthi ubaba khona inkulumo engiyizwile babukeli. Ethi le ngane angazi inentombi kanjani kanjani. Ekhuluma ethi yajola. Baba khona inkulumo ekhulumile. Ngize ngathi imani. Eh, eh, kuningi Kusho ukuthini? Kuningi esifihlela kona kulo muzi. Hayi yazi. Aphuma Ukuthini? amaqiniso. Kuningi. Ukuthini baba? Wazi Wazini? ukuthini? Hey ubuze mina buza mina. Uthe baba lo mntana une unomuntu azwana naye. Ubuyisathelaphi lo nkulumo? Ngoba umboza ihlazo lakho. Ukhulume phambi kwenu wathi unomazwi wakhe. Wakuphi umazwi? Buza kuye. Mlingani uyazi leyo nto. Uyayazi. Indaba zomazwi. Uyayazi Nako bheka nkosikazi. phansi. Uyayazi indaba kamazwi. Uyayazi, uyayazi. Khohlakali lesi. Uyayazi. Uyena owayegqiba. Uyena oyayigqiba kafundi ngikhala lo mazwi. Angifuni ukutshela umkakho uba Waselamoni. unendaba yamazwi. And then Ehhe, uyini umazwi nawo? uyindoda yami. Ah. Kanti wena uphila Bebe nguwe bongenzi njani? Makwenze njani? Bebe nguwe bongenzi njani? Makwenze njani? Mekunje. une unendoda wena. Kodwa Ndlovu usanesibindi sokukhuluma. Othandana nanoma wawu Nginaye. Odalana ke. wenzani? Angaze ngihlukane naye. And then Oqala unkosikazi kwawena. Nangu umuntu wangiphoqa. Une Ukuthi- unemfihlo zakho nomolokazana wakho Nangu nokhuluma umuntu nawe. Ngike ngasho ngathi umlingani kukhula kwazi. Wena unemfihlo Wena zakho amahloni ngami. nomolokazana Wena wakho. amahloni ngami. Wena akazi wena amahloni ngami. Wathi angithathe uSamkeli Ngike ngabona ukuthi Ngimsebenzise. Wawuthandana. ukuze uchitheke umazwi. Wawuthandana. Ngisathandana naye. Cha, Umazwi. sengithi wawuthandana nomakoti kodwa. Akaze ngimthande lo. Hayibo. Kodwa Ubethandana nawe ngoba wena kufonza ukuthi ngithande yena. Ula ekhaya ke manje. Ngizwa mthanda ngithi. Asithathe Ngenzela wena. Qonda la. Ayihambi le ngane. Yazini sis. Wesisi. Qonda la. Hey. Wesisi. Wesisi. Ikhulelwe kumanje Abasale. isonto ngane. Nenonsense yabo. Manje futhi nawe. Yebo, yebo. Uyini nomazwi? Qonda la. Siyathandana. Unonkosikazi? Kwagatsheni. Angisamfuni, akamthathe ubaba, akamthathe. Ubaba baba wena. Komunye umuzi. Bafanelene. Ekhaya. Kwagatsheni umntwana wagatsheni akondliwa komunye umuzi. Wendlovu. Wena mosithi ufuna uthatha umntwana wakho uhambe na. Wendlovu. Ushiyo wami. Ubo wakho baba. Wakho umntwana. Lo sesweni. Nangu wakho umntwana. Hey baba. Ungcolile. Qonda la. Hey baba. Ukhohlakele. Uyathandana. Wendile. Uyathanda nawe ndithandana nawe. Wendile la ende khona le goli. Uba umntu Yena unyanami lo. so wena uthi ngoba wendile eGoli. Akanamzi la kukwami la. Hayi kodwa baba nawe ushubile. Ngiyakutshela. Hayi baba nawe Kodwa bangcole bonke. Ngifuna usathane nasi. Usathane wani baba? Uyazi unini. Lalela. Lalela. Hayi hayi. Sala nomuzi Thetha wakho. nonina. Hayi. Sala nomuzi wakho wechilo, Unina. wensakavukela, umchilo wesidwa. Kwayena unina mengabe ethetha ukuthanda kwakhe la. Mntanami. uthi Naye yonke athathe le nkulumo. izikhwama zakhe aye kwabo. Kodwa umuntu wathi nansi indaba. Unina mengasafuni ukuhlala la kulo mzi kaGatsheni. Ngicela ningilalele wesamke. Uyayibona ingxube evangi? Uyayibona nje mixed up eyenzeka la. Lalela ke gogo. Ngicela ungitshele igama elona. Wenze njani njengoba sekunempica abadala eyenzakalayo enjena le ekhaya uthi ikona kuphi ozokwenza njengoba manje wena uthandane nobaba washada naye wazala ingane ngokwazi kwethu ngala kanti futhi nobaba niyajabulisana yini ezo ufisa kwenzakaleni Akayindawo usamke. Simakade. Akayindawo. Akayindawo usamke. Usamke ngabe ney'ngane zala ekhaya akayindawo. Ufuna athathele umsebenzi indoda yakho. Athathele wena umsebenzi indoda yakho ibe eyidinga Ngizoba ingane. uma Kusho isigqila phela le ngane. Ngithi Isigqila. usamke Awa. akayindawo. Umnakwethu usamke ma. Akayena umnakwethu. Uyena. Usamke uzele iy'ngane zala ekhaya. Anganothi akayindawo. ubaba ukumitha ingane zakhe. Akunandaba. Igqila wena wena wazi angithi wena uyazi. Cha. Ihafu koti la ekhaya. Wakho, hayi Kuze wakho. kwanda umzi Usebenzisa wala ingane yakho ekhaya. wena ngokuthi ube Uzokwenda kanjani umzi wala ekhaya engingakwazanga uba kube khona umakoti la ekhaya. Awafa Hayi baba, bhuti. Wafa bhuti. Samke wenze njani kule simo? Uyagoduka uyakini uthatha impahla zakho uyahamba. Qonda la. Uyolungisa umntombazane ba. Qonda la. Njengoba La sekonakele ekhaya akaze ude aphume la. Akayindawo usamke. Akaze ude aphume la. Awafa bhuti. Hayi bo ugoduka Samke. Akavele ahambe wena unyanabo wakho wakho umzi kwami la. Awugoduki Samke. Uhlalela ubaba. Wafa bhuti wasishiya nenkinga. Awe ma uNkulunkulu oyingcwele. Baba kanti wena unani? Jwayela. Hayi bo. Suku suku. Mamela ke mfana wami. Mamela ke mfana wami. Ngeke. Mamela ke mfana wami. Mamela ke mfana wami. Ungafuni ngokubulale ngoba andifuni ukuthenga ibhokisi ngoba andikwazi noboya uyangena. Mamela. Hayi bo. Lalo nginike uba. Eh? Angikwazi noba uyangena nimadonsana. Lethanda iketela. Lethanda iketela. Lethanda iketela. Lethanda iketela. Funi la ekhaya. Lethanda iketela. Funi la ekhaya. Ithi asikalifuni la ekhaya. Liphi iketela? Irayithi ngoku. Liphi iketela? Hey mnami si lalela la nyana nithi sitawuthi mina indaba yethi Khuza wena ngikhuza ubaba la ekhaya ngazi ukuthi kanti ekhaya kwenzekani. Qonda la ke mfanami. Ngakubona ngase ngakubeletha kuphela. Ukwami. Kodwa ubhuti kuba usekhona ngabe uthini? Kodwa ubhuti kuba ukhona ngabe Ngoba uthini? ngoba usayifikele endodeni. Qonda la. Hayi nami ndindoda ngokwami. La kukwami. Akho Awukhombisi ukuba indoda. Akaphinde angicela aphinde. Ubona uba ndiyimanzi. Wenziswa komfana. Uthini umfana uthini wenza utheni njengalo. usamke Kodwa utheni kusalayo wena usamke uyandazi kuba utheni ndikuzalela usamke ingane. ngicela aphinde. Utheni Uyandazi usamke ngoba ndikuzalela ingane. utheni usamke Uma bendingekho ngaba yikho le ngane. Akayindawo. Usamke akayindawo. Ungcolile ili futhi uyayithanda ingane yami, uyakuthiwa uyithanda, uyathi ingane yakho isitabane. Uyayisebenzisa. Ima ngicela ungilalela. Hayi, khona Ukube mina ngingcolile kusho ukuthi ngifuze wena ngoba nayo ingane yakho ingcolile ilala nobabezala. Ondala. Ungayiphathe yona. Angcolanga lo. Ungayiphathe Angcolanga umulaza. Ungayiphathe. Wena lukhathi umulaza nami. Musa ukufihla Wena unolwazi. ma. Ngilwa mina. Unolwazi yonke into eyenzeka la ekhaya. Ngeke phela nizohlala ngabe. Wathini mengaba ngithetha nawe? Wathini mengithetha nawe? Ngakutshela ubhuti kuphi khona. Wathini mengithetha nawe? Ufikele endodeni. Awungeke. Wathini Hayi bo, awungeke. Ngithethile nawe wathini wena? Hayi ngeke Ndlovu. Angithi uthe wena mangithule. Angithi mengithetha nawe uthe mangithule. Wena bo. Yena ingazwakali phakathi kwabantu. Angisho- Ngoba useyizwakele Angisho- wena uthela uthula uthini? Akaze ngisho ukuthi ene ngoba lo engakwazi ukwenelisa lo wena lala naye. Cha. Uthe wena mandithule. Eh. Yena ingazwakali ebantwini. Le. Yenzekile ke lento oboyifuna. Uthula uthini? Akusho ukuthi ukuthula into oyijwayele ukwenza ukuganga uthi Lalela akuthuleke. umlingani, lalela Ungcolile umlingani. mfazi. Mina Ukuba kona kwakho la Umlingani. ngabe sesibambene ngaphandle. Umlingani. Uthe wena mandithule. Ufikele kuwena. Umlingani. Hayi khali Yena mlingani. ingazwakali ebantwini. Ngoba useyizwakele ngoku uthula uthini? Mina Qonda lana ke. ngendaba kamfana angishongo ukuthi Eh, ngoba Makadebe, ngithanda Makadebe, ukudlala uyangibona? kumakoti. Iyiphi wena ma ngicela nime Uyangibona, kancane. Makadebe? Wena ma yiphi le Uyangibona, ndaba kamfana ukuthi akuthule? Uyangibona Makadebe? Bayilona. Uyangibona uba ngubani Makadebe? Uyangibona Makadebe uba ngubani? Ngibona kahle. Afuthi Wathi Eh ngifuna ukuzwa. Eh, wathi manthule. Umlingani khona into Wathi manthule. Ima, ima. Yizala inyani wena chazela unyani wakho unyani. Kuthiwa wathi ma akathule ukuthi unjani umfana? Chaza inyani. Konke ufuna ukuyiconfirma la. Ndlovu lo Yes. uphambanisa izinto. Chaza inyani Angisho wena. angishongo ukuthi mangithi thula sengisho ukuthi ngena kumakoti. Yeah. Mina ngangithi thula ngesimo sikamfana. Ngoba Owenzeni? umakoti useyasazi isimo uyayibonela na isimo. Uyangibanga. Hayi ukuthi wena Umveli. ebese uyongena lapha. Umveli. Indaba endala kanti. Isimo sokuthi umfana uthanda nabanye abafana. Yebo. Awu indaba endala. Wena ufuna ukuthi abe nomakoti noma nobulili obunje. Nomakoti. Uyabona kodwa ekugcineni ukuthi ucomplainile unkosikazi ukuthi unenkinga. Umveli Yena uthini? uzoqhubekela endodeni yakho. Akalimazanga wena lapho. Umveli buthini? Bakhulumela kanjani ngoba abavelanga bashada baqale bathandana before bashada. Uzatholakala ingane angithi Umveli namtshela uthini? uthole ingane zakhe kanti uthole ingane zikabani. Mina ngangazi ukuthi ingane zakhe. Unamanga. Ngimangele mangizwa ukuthi kanti ingane naye njengoba ethi uthi ingane Unolwazi, unolwazi. Hayi wengane. Ungcolile mfazi. Hayi uzokuwena. Wena nyana buza kunyoko. Mina ngakuzala ngakukhipha la esondweni ngakunika unyoko. Wathi uzala umfana Wena-ke onotho. Engazi banizala isitabane. Wawungazi. Awu Nkosi laphuma lathi gaga. Wawungazi baba. Engazi engazi kanjani banizala isitabane kwazi nini? Ushilo nje la baba wathi wena baba wena buyilobolela la njengoba wakhipha imali yakho. Vele manisenzela uba bekhona kwanda umzi la Undlovu ekhaya. Hayi baba. Undlovu usephika yonke into nje ngoba Hayi baba. sebanjiwe. Benzenzela uba kwanda umzi la ekhaya. Engabe Waze uyathula uvala wathula. umlomo. Waze wathula Oh la la samkele. la. Engabe uyathula uvala umlomo. Waze wathula samkele indaba enkulu. Ngisaphinda ngithi ubu khona ngabe kwenzekani? Chaza Ubu khona ngabe kwenzekani? Le ubaba udestroy umuzi wakhe kodwa yena uthi uyawakha ngoba ukwazi ukuthi yena asebenzise umfana wakhe ukuthi alobolele amlobolele unkosikazi kanti uzilobolelela yena. Bobaba musani ukukhohlakala. Nithembekile imizi imile nje ngoba kukhona obaba. Uma nizokwenza imikhuba efana nale azini ukuthi niyaqeda ngemizi yenu. Momakoti uma nigana emzini azini ukuthi nizogana nizomisa umuzi hayi ukuthi nizobona amasoka phakathi emndenini. Kumbi lokho ekwenzakalile kungcolile akuthandeki. Umfana udestroyekile impilo yakhe angimazi lo mfana ukuthi kahle kahle mesuka la uyaphi ngoba ningezokukhulu thi umfana uyibulele. Kuyoba njani kubazali sebeluza indodana yabo ngani ngokukhohlakala koyedwa umzali akuyona into enhle ayingenzeki emndenini lento akube uqala iyagcina ngoba imizi izophela akwenziwa kanje angifisi uphinde ngibone into ekanje bengingazi ukuthi ngifeyisene nenkinga efana nale kodwa ke umfana uvelile naye kusekugcineni kanti naye unomazwi wakhe okusho ukuthi bekukhona ababekwazi abazali ngaye ukuthi kanti ukhule nje uyini kodwa kwakufanele bamkhombise or bamtshele endleleni ukuthi cha vele unje nje nje impilo yakho. Kodwa inje ekugcineni, you understand? Ngoba umfana wazi ukuthi yena wakho umuzi uzele wenzani, kanti udlala ubaba ekhoneni. Akumnandi kumbi, asazi ukuthi umfana uzogcina enze njani, noma uzofuna ubuyisa umazi wakhe naye phela, ngoba fanele ekugcineni abe nomuntu athanda naye, ngoba uSamke uthe yena uyawudela, yena uyamdela umkhwena wakhe, uyobuyela ekhehleni elingubabezala. Inkohlakalo yephenti angidumele. Don't forget to subscribe, guys. We love you, we love you more and more. Maybe sizonibona next time, asazi. Thank you so much.